Sanibingelela usuku namhlanje. Isijeko the thing bafethu. Sesibuyile with another banger bafethu. Namhlanje bafethu soshaya i-version yesiZulu bafethu. Lapho silekelela khona abantu abafisa ukuyeka ugwayi, ukubhema nje ugwayi. Specifically ugwayi. Ngiyabona lokho okunye kodwa nje sokhuluma ngogwayi namhlanje. Ngizokubekela nje, angifuni ividiyo ibe yinde kakhulu noma hlampe kanjani. Ngifuna nje ukushaya nje short and simple, indlela ozoyibona ngayo icace ithi bha. Ya, futhi ngizokutshela straight ngeke ngilenge ngikufihlele. Ugwayi is very addictive cause une-nicotine. That's number one. Uma ukuthi ubhema ugwayi, u-addicted, le vidiyo yakho iqonde kuwena straight. Khuluma nabantu abashawa i-addiction, abanenkinga ye-addiction la. Uyeka kanjani ugwayi? Ngithe uma ngihlaziya ngaqhamuka ney'tebhu eziwu-3 ekuzofanele ukuthi uy'landele ukuze uzokwazi ukuthi uwuyeke ugwayi. Ungahambi umemeza utshela abantu ukuthi ugwayi awuyekeki, ugwayi uyayekeka, yabo. Kodwa inkinga iqala la, angeke uze uwuyeke ugwayi wena ungakathandi ukuyeka ugwayi. Ungizwe kahle awuthi ngiyiphinde le nto. Angeke uyeke ugwayi ungakathandi ukuwuyeka ugwayi, yabo. Kufaneke uqale wena ufune ukuwuyeka. Ungezwa ngabantu bethi, hey yeka ugwayi, thwekeni, hhayi yeka ugwayi, bese ucabanga ukuthi uzowuyeka. Ngeke uze uwuyeke. Ngobani? Usawuthanda lowo gwayi, yabo, futhi usakuphatha kahle wena. Abantu ababona ukuthi lo gwayi ukuphatha kahle awukufanele bese bethi uyeke. So ngaleyo ndlela ngithi ngeke uze uwuyeke-ke. Kufaneke le nto iqale kuwena. Ngi-create-e iy'tebhu eziwu-3 njengoba kade sengishilo. Isitebhu sokuqala, kufaneke ube nesizathu sokufuna ukuyeka ugwayi esiqinile, ezidlula lezi zizathu lesi onaso esikwenza ukuthi ufune ukuqhubeka. Angithi uyangizwa kahle. Ngeke uze uwuyeke ugwayi ungakabi naso isizathu esizwakalayo othi uma ngabe uy'tshela sona wena ubone ukuthi hhayi, ngeke ngampela ngifuna ukuyeka. Uma singakafiki leso sizathu kuwena, angeke uze uwuyeke ugwayi, guaranteed. Ngisho kanjani-ke? Oh, before ngichaze, uthi ngikubalele zo-3 lezi y'tebhu bese ngiyakuchazela zona, ngikubrekhele zona down. Uyayibona le nto? Number 1, kufaneke ube nesizathu. Isizathu sakho kufuneka sibe sikhulu kunalezi zizathu esikwenza ukuthi ufune ukuqhubeka. Number 2, kufaneke wenze uthi uma usunaso isizathu bese wena wenza ini? I-decision, le nto ekuthiwa i-decision. Uthatha isinqumo sokuthi le nto ngiyayiyeka. Angithi uyangizwa? Fike kube isizathu bese kuba isinqumo esizophuma kuwena ukuthi mina le nto ngiyayiyeka, le nto sengikhathele yona. Bese kuthi okwesithathu, you must stay true to yourself. Shuthi ngithini? Iba neqiniso kuwena ngokwenza sure ukuthi le nto oyishilo uyayilandelela and uyayenza and you make sure ukuthi iyaphumelela before uze uyeke. Ilezo y'zathu zowu-3 ey'zokwenza ukuthi uwuyeke ugwayi uma usufuna ukuwuyeka. Uma ngabe zingekho lezo zinto zowu-3 kuwena noma kukhona eyodwa eshodayo, angeke uze uwuyeke, guaranteed, ngiyakutshela mina. Ungawuyeka u-2 months, 3 months, 4 months kodwa usazobhema. Kodwa mase kuthiwa uqale waba nesizathu, mhlampe isizathu sakhona ngikwenzele nje umzekelo, mhlampe kungaba ukuthi usukhathele hlampe ukuphoqa umzali uhlezi ekutshela ngale nto, yabo, awuzwa and you have came to realization ukuthi ngeke le nto yazi iphoqa umzali wami, ngiyaziphoqa nami kumzali, sengifisa ukuyishintsha le nto ngiyiyeke. Angithi uyabona le nto leyo. Leso kungaba isizathu sokuthi ufuna ukuyeka, yabo. So lapho usunani? Usune-valid reason yokuthi, not even a valid reason but isizathu esizwakalayo, esiphathekayo, uyabo le nto. Mhlampe kungaba isizathu ukuthi usufuna ukushintsha impilo ngoba uyabona le nto ikuqedela imali le nto,
Uyabo leyo nto leyo, ngoba everyday ufuna ukhiphe mhlawumbe imali eza lako-20 rand. Uma usubuka uyabuka ukuthi eyi yazi mhlawumbe mase ngibeke labo 20 rand ngaphela unyaka nginemali. Kungaba isizathu leso, uyabo leyo nto? Okay, sowunaso-ke isizathu-ke eceleni, sibuyisele eceleni. Sesiya kwisinqumo, angithi make a decision. Ngithi kuwena, sithathe-ke isinqumo sokuthi le nto njengoba uthe uyayiyeka, angithi uyabo leyo nto, uyiyeka ngempela futhi and uzokwenza noma yini esemandleni ukuthi ukwazi ukuthi le nto uyiyeke. Uzokwenza noma yini esemandleni ukuthi le nto uyiyeke, ngobani? Ayikho right for wena le nto le. Uyayibona leyo nto leyo? Mhlampe ukuthatha i-decision, ngingakubekela i-example engangokuthi, uyabona uma uyeka ugwayi, mina ngizokutshela ngeke ngidlale ngawe. Ngeke ufike ubheme for 7 years bese ucabanga ukuthi ugwayi uzowuyeka in 2 days, noma 1 week, noma 2 months. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Kuzokufanele yabo ukuya kwakho ugwayi, uzoba ney'nkinga ngoba manje ingqondo yakho nama-emotions akho, imizwa yakho nelokhunjani nomzimba wakho as a whole sekuyaphambana manje. Sekukhona into eyenzakalayo laphana ngoba manje sekukhona lento engasangeni kahle. Le nto ifana njengokufaka uphethroli emotweni, uyayibona leyo nto? Once waqala washintsha wena wafaka udizili emotweni, imoto yenzenjani? Iyakushintshela imoto angithi, ikutshele ukuthi hhayi ngeke sekukhona into e-wrong manje, yabo? Akusho ukuthi leyo moto leyo ngeke isasebenza, isifile, cha, isikhashana, yabo? Uthathe mase uyayithatha uyikhiphe udizili, uyibuyisele endaweni yayo la kade kufuneka ihambe khona ngophethroli, iphinde futhi iqhubeke. Kodwa kuzoba khona lawo maphathi nalawa azophazamiseka, azodinga ukuthi ashintshwe. Same process-ke nala, uzogula, uzoba ne-depression, kuzobe engathi uyasangana, uyayibona leyo nto leyo? Angazi ngingayibeka kanjani kodwa umuntu ofuna ukuyeka ugwayi uyayazi into engikhuluma ngayo, ukuthi ufile engathi awukho emhlabeni. Yilezo zinto ey'zokwenzeka kuwena. Lindela ukuthi lezo zinto ey'zokwenzeka. Uma ngithi make a decision, thatha isinqumo sokuthi wena uzomelana nakho konke ubuhlungu obuzolandela, ngoba alikho iphilisi lokuyeka ugwayi. Ungahamba ushone, ungezwa iy'nkampani zinigoqa zithi, hhayi, thenga le product le uzoba right, yabo? For example, ubuza la bantu laba ababhema ihunga, yabo? Ethi umuntu kuthiwa ayeke ihunga, athi ngiyafuna ukuyeka ihunga kodwa manje ngithengele i-methadone. I-methadone yayikephi khathi uqala ihunga, yayikephi? Awuthanga wena uqala ukubhema, walanda i-methadone wayibeka la, wadla i-methadone bese i-methadone yasathi ayibhema-ke, cha, wayibhemela. Nokuyeka futhi uzoyiyekela. Dark or blue, uyathanda awuthandi, uzoyiyekela. Kodwa kufanele kube ne-decision ezokwenzeka lapho, isinqumo esizothathwa ukuthi le nto ngiyayiyeka, ngikhathele yona. Mase ngithi stay true to yourself, uma ngithi stay true to yourself, ngithi mina usubile nesizathu waba ne-decision. Stay true na-ke to yourself, stay true to that decision oyithathile. Make sure ukuthi you see it through right away up until the end, ukuthi lesi sinqumo engisithathile kuzokwenzeka yini lento engiyifunayo. Awumi ama-results ungakawaboni, ngoba leyo nto izophenduka ini? Izeleze. Uzoyeka for 2 months uphinde ubuyele back la wawukhona, uphinde ubheme, uphinde futhi ufune ukuyeka futhi, uphinde. Kushuthi wena kahle kahle ufana negunjana eligijima ndawonye, ukwi-rat race la, angithi uyayibona leyo nto? So mina ekajagwa le ekhulumayo, le inyanga engathaswanga engawaqamba amanga, elapha yonke into, ayikho into engayilaphi mina, ngilapha yonke into. Leave a comment lapha kwividiyo, noma yini ofisa ukungibuza yona, noma yini ofisa ngikuphendulele yona, ungibuze nje without fear or favour, mina ngizofika ngikuphendule. Angithi uyazi into engiyishoyo, inyanga engathwasanga le, ujekwa dadeng bafethu. Mina namhlanje sengiqedile okwami. Ngiyathemba ukuthi
abafisa ukuyeka ugwayi izobasiza kakhulu le video bayeke, ngoba le nto kagwayi angifuni ukuqamba manga iyabulala, yabo, iyabulala. Kodwa manje slowly by surely, slowly by surely, mase ufika la ko-50 years ila uzobona khona ukuthi ugwayi kanti into enjani. Angithi uyayibona leyo nto. God bless you bafethu. Kulokhunjani kuy'fiso zenu nifisa ukuthi ngiyafisa nje ukuthi niphumelele kuzona, yabo. Ni-like amavidiyo bafethu, ni-subscribe kwi-channel, niwashere amavidiyo, niwa-download amavidiyo bafethu. Siyanithanda nonke bafethu. Correct. Boom.